Hhayi ngoba umdala, hhayi ngabe ngiyakuboleka imama lami noma u-2 hours. Owani manje Hhayi kuphethwe enye into lapha. angifuni yena ngifuna wena. Kuphethwe enye into lapha. Into ethi uhleli ekuseni ilimile lithe uyanyakaza nje emini ilimile lithe awu lapho-ke tothi wingithi. Uzoyithini nomela leyo nto wena? Hambe Ngisuke umlobola. ngisesikhathini. Hambe umlobola mfethu. Angithi ufuna ukudla ukhululeke. Lo muntu ufuna umshado. Yes. Hey brazi ngiyadlala hey. Ngani 350? Phata phela nawe. 350. Phata. Awu 350 uthi sibe right. Sithi siphepana sibe si right. We are a generation edume ngokuthi each and every time siyifaka emjolweni it's either at last noma sibheka ukuthi ubani unobani. Kuyenzeka-ke mhlawumbe ukuthi zonke lezo zinto izona izinto zenza imijolo yethu ingalungi futhi ingaqondi ngendlela okuyiyo. Mhlawumbe nawe la uhleli khona uyabona ukuthi isimo somjolo wakho asikho right ngenxa yokuthi kuney'nkinga ey'khona. Okuyibuza ukuthi zidalwa yini nanokuthi mhlawumbe upartner wakho unani because abanye abantu banakho ukukuthandela ukuthi unani, ubukeka kanjani futhi wenzani. Sanibonani, igama lami ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing la eMzansi. Uyazi ukuthi once avela nje ku-screen sakho sokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezithinta imijolo la eNingizimu Afrika. As I sit down, let me remind you ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. Yona i-promo code yethu leyo okwazi ukuthi uyisebenzise mengabe-ke ubetha via u-EasyBet. Eceleni kwami sinosisi esinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani la namhlanje nanoku-check-a nje ukuthi isimo se-relationship yakhe sihamba kanjani. But before siqale uyazi ukuthi le khaya siyakholwa futhi sikholelwa kakhulu emthandazweni. Ingakho mengabe siqala le episode amakhanda abheke phansi sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Masenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe when it comes to umjolo. Dadewethu sawubona. Kunjani? Ngiyaphila ngikuzwa kahle congiphamisele ivoice kancane right? Ngi-right. Hayi ngi-right. Mina nguMatifana igama lami lelo sisenginayo namhlanje bani? Siyamthanda Masuku naye. Siyamthanda. Siyajabula ukuthi sibe nawe la ohlelweni sizokhuluma nawe. Ngiyazi ukuthi usithembile ngey'ndaba ezithinta wena nomjolo wakho. Mhlambe uma ungasithatha nje ekuqaleni usitshele ukuthi kwenzakalani yini ekwenziwa decide ukuthi ubhalele ishow. Isizathu esenza ukuthi ngibhalele ishow ukuthi ey'ntweni zami zasemjolweni ayihambi kahle. Yonke into nje sishintshe kakhulu yonke into eyenzakalayo. Akusafani njengakuqala izinto ebekade zenzeka ayisafani manje. And ngiyabona ukuthi uma ngiqhubeka ngithula esigcineni ngizogcina sengigowa kakhulu. Namanje ngiyagowa kodwa khona akakafani ngaleyo ndlela. Yebo. Ngoba angazi ngathini. Angazi ngibe sothandweni ngaphambilini, anginayo experience eningi othandweni. Kodwa lokho kwenzakalayo manje kuyangihlula sengaphezu kwamandla ami. Kahle kahle lo muntu onaye manje i-boyfriend yakho yokuqala ukazi waqoma before. Yes, i-boyfriend yami nje yokuqala. Mhlambe yini ke eshintshile manje izinto enabezenza before nezinto asezenza manje ubone ngazi ukuthi sekukhona okungahambi kahle. Izinto ebezenza before ukuthi ube naso isikhathi sami. Ekuseni uma ngivuka uyakwazi ukuthi angifonele baby njani, ulale kanjani, kanjalo. Uma ngithi ngiyaqula uyakwazi ukuthi ahlanganise la ngahlanganisa khona anginikeze imali yokuthi ngithenga amaphilisi. Yebo. Noma nje yabo ngithi ngibhorekile usezozuza baby ngicela ungishayele ijiki. Yeah, sizothi ukukhuluma kancane bese siyafika sayikhulumela, siyathathana, siyahamba, siya-out, soyitholela mhlawumbe u-ice cream, siyabuya, sihlalele endlini, sidownload ama-movie, sibuka ama-movie, silale nje kahle kumnandi yonke into. Kodwa manje nje mhlawumbe uma kuthiwa ngiyakhona ngiyakuye ngiyombona uzothi mhlawumbe ngikhathele izinto ey'kanjalo noma ahambe ekuseni azoyibuyela ngabo 10 ntambama. Uma ngithi ngiyakhuluma hawu angiyithandi lento eyenzayo useyongishaya watha-ke yona nto ofikele yona leyo uzokhuluma kanjalo ufuna ukungiphatha ufuna kuwe ngathi uma wami. Zonke lezi zinto lezo zifile kabi kumina because akusiyo umuntu engithanda ukukhuluma kakhulu. Yonke lento iqala nini mhlawumbe because uthe beku-right i-relationship iqala ikephi la unothise khona ukuthi
akaseyona lento okade iyona niqala ukuthandana. Sekuyisikhashana nginothisiile emveni kokuthi kade ngilalile naye. Yabo. Okay, mhlawumbe ngicela ukuphazamisa because ngizwile umention ukuthi umuntu ongakaze aqome before uqale ngawuqoma. Now soqeda ukusho ukuthi usulalile naye ukusho ukuthi ukubreakile. Yebo. So after kusikeni kwakhe isinobhola umfana washintsha. Yebo, angisamtholi kahle ukuthi kwenzakala noma mhlawumbe inkinga imina noma kukanjani angicaciseleke kungiphatha kabi yabo. Ngenzeka ukuthi angimnelisi ngendlela afisa ukuthanele ngayo. Manje lokho kuyangikhuba kakhulu futhi ukuthi noma mhlambe ke ube umuntu odlalayo ngoba vele yena ubuka njengomuntu vele oqonywayo. Angimazi noma umuntu yabo ofike nje ashaye adlule. Kanti angithandi ukuthi ubuke sengathi nami ube umuntu ozofike ashaye adlule. Kahle kahle la uzofuna ukucaciseleka ukuthi kwenzakalani nge-relationship yenu nobaba nanokuthi yena umephi. Yebo. Hayi-ke uyezwa mbukeli size la sizofuna ukuthola isixazululo sokuthi ngempela excuse me uBafo njengoba ela yini emenza ukuthi abe la uyasithanda noma ukuthi asithole mesidinga then mase hamba kanje. Mind you sekuvelile ukuthi useyitholile into yabantu and lokho athola into yabantu kwabe ukushintsha kwakhe. Futhi madoda bekuthi angicule kodwa hayi asiyibambe ingoma mhlawumbe sizoyibona mekuphela i-episode. Ungayindawo hlala la siyolanda umfethu simbeke la. Njayami. Uthini Bras? Ngiyaphila mfethu grand. Hayi moja. Ngiyaphila mfethu hayi ngiyakubona ukuthi u-out ugcwele. Mfethu ngiyaxolisa nje ukumosha isikhathi sakho but siyasikubizelela namhlanje ngoba besifuna ukuthi sikhulume nawe kunodabano olutheni olungatheni esifuna ukuthi simkhulume. Mhlawumbe uyasho ukuthi mina uyaqala ungibona ungazi but surely lo muntu la eceleni kwami umuntu omazi yangani. Awusijubhuru. Yini mfethu? Awusijubhuru hayi mama yini. Jubhuru. Awusijubhuru sakhe. Hayi yabo mama uyachazeka mfethu. Mhlawumbe mfethu ngendlela angiqale nje before nginibuze ngani ngibuze wena indlela obuka ngayo i-relationship. I-relationship yenu njengamanje ihamba kanjani? Ngendlela obuka ngayo wena from your own perspective. Ya njengomjida nami nginawo ama-side wami. Ngingasho ukuthi ngendlela engibuka ngayo mina okwamanje isahealthy. Isahealthy. Mphethe kahle umama yonke into ihamba kahle. What if mina ngikutshela ukuthi njengoba ula namhlanje ingoba khona izinto mhlawumbe uthi ngisangayiboni kahle afuna ukuthi niyilungise here and there. Mhlawumbe khona wena la usuke wabona khona amaphutha. Hayi. Ngabe ngiqamba amanga. Hayi ngabe ngiqamba amanga ngoba nami naye asikazi sahlala phansi. Sakhuluma engibonisa ukuthi mhlawumbe amaphutha amala nala kanje. Yabo. Ingakho futhi nginokuthuka okuthize ukuthi hawu ngaze ngifike endaweni enje kanjani. Ma-bouncer, ma-camera kanjani. Kodwa yazi njayami engiyizwile engikucobhozela yona sodlile njayami and ukuhle wena wena. Ngiyasidabula-ke isimo. Uyasidabula? Ngiyasinephisa. Hayi mfethu nangu mama mfethu akekho happy but ngoba ukhona uzoyikhulumela. Uthi umama mfethu wena lokho wasidabula nje usenqa washintsha mfethu. Ubona umuntu umkhipha niye kuma-dates. Unokumbiza nasendlini nawendeni manje usumbiza nje noma kuze kube uyena ozayicelela ukuthi yini mfethu uyenzelani lona. Ngeke ngiwaqambe wena amanga Bras. Ya ngeke kusize ukuthi uzofita ihashi bese ngaligibeli. Ayisula stoli kwakhe. Ya ngibeka nje kucaca. Mina naye nje asayithokozisa. Asayithokozisa. Ya into engangimbreakela yona phela ukuthi vele sihlane. Ilapho nje i-purpose yokuthi ngize ngimbreak. Ukube ngangalifuni ucansi naye ngabe angaze ngambreak, angaze ngabe ngamncenga, angaze ngathatha u350 wami. Ngithi ngispenda kuyena kanjani. Ngulova nami. So kahle kahle yonke lento uyenze ngo350, umkhipha ngo350, umsondeza ngo350, wenza sure nje ukuthi uyajabula naye. Umjida amaplan. Umjida amaplan. But konakeliphi? Yini eshintshile njengoba nje kamanje ekhala ngokuthi akusafani nasekuqaleni awusazenzi zonke lezi zinto okade uzenza yini ayikho right awuyifice ngekho right kanjani kodwa ivulwe wena?
Hey, mangakutshela. Umkhaya lo muntu. Awumkhaya lo muntu. Umkhaya lo muntu. Umkhaya. Unemthetho lo muntu. Yonke into yenziwa ngesikhathi, ngestepu, ngiyakutshela. Nawe brother ngeke uyimele leyo. Ngeke uyimele. Zomkhipha umuntu usuyafika endlini, ukutshena izitori ezingaka, imshado, ayibo. Ngeke uyimele le nto brother. Hayi mfethu awukhulume nomuntu wakho mfethu. Nangu uyamuzwa uthina ngani? Uyayazi lento ayisho. Ngimlaleli uKhabshoyo. Kungukuthi yena akakaze azangitshela ukuthi akakuthanda indlela esenza ngayo. Into uma ngikhuluma bevumelana naye khombisa ukuthi sihambe esayidini eliyi-1. Akakaze kube khona okunye akushoyo ngaphezulu kwalokho. Manje lokho sekusho manje ngiyakuqala akaze sizakhuluma. Kodwa mina uma ngithi ngifuna ukukhuluma naye njalo vele ngitshela ukuthi ubhizi athi kulungile bhebhe sokukhuluma ngesinye isikhathi. Angithulise njalo uma ngifuna ukukhuluma kodwa njengamanje ngoba nakho sibona wena usethi mina bengakhulumi. Kodwa bengikhuluma uyakwazi naye lokho. Ngize ngikhale phambi kwakhe. Kodwa ngiyaxakeka msethi angisakhulumi. Hey mina brother ngikutshena ngonompempe. Awo imama leli. Mhlawumbe singajabula manje ngoba kusakhona wena. Kodwa mungamasha. Ngeke ngakhuluma into mase ngingayithandi. Awungeke ungitshene yonke into yokujida wena oyithanda. Shuthi kahle kahle wena ungitshena ukuthi ufuna kumekulalela iside lakho. No, fanele sibonisane ukuthi sizohamba ngephase ayi-1 nawe. Eyiphi into esake sayenza sibonisane? Okay, into mangikhuluma nawe kufanele ungilalele. Ukuthi isex siyenze nini? Masuke sisemodini sobabili fanele siyenze. Yini imodi? Yini imodi? Indlela engizizwa ngaleso sikhathi. Mina ke into engikutshenayo nayazini. Uqueen onesini ngesingaka. Onqaba ukuba iKaizer Chiefs adliwe. Njalo mina fanele njalo ke mina fanele ngimelene ukuthi ngizowena. Njalo. Uyibeka kabi ke manje mfethu uyibeka kabi. Yabo manje masufaka iKaizer beku right ukukhuluma ngomuntu wakhe. Masufaka iKaizer mfethu hayi ukuthi brother kunzima. Mina ngikutshena ngomuntu ongisho ngathi umphosela ucarrot uthi nawo umungu nye mami. Ikutshena ngonogwaja mina umuntu othela izinyo ngamela leyo nto wena. Kahle kahle akalimunci baba yiloko okushoyo. Akalimunci. Uyalikhipha nje lijike la ebusweni angalimunci. Ini? Mina ngikutshena ngomkhaya. Uthi toka kubu. Ngibenzazelaphi lezo zinto lezo? Uthi toka kubu. Izinto ongazazi. Uthi angizenze ngekani into ngingayazi ngenzise ngekani. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza leyo nto leyo. Shuthi wena phela vele khona lapho odla khona bakwenza khona kanjalo. Mina ngeke ngize ngithathe. Ngeke uthathe into osuka nayo le uzoyenza kimi. Fanele ungihloniphe nami and mhlambe mfethu into ekumele uyifunde ukuthi lo muntu i-first time sexa yabo si-right akakaze abhekwe lo muntu uqalwa wena mfethu yabo so kumele umncenge kancane kancane ungavele nje umphuthuma kade umbreaker sekufanele manje up kade umbreaker sekufanele manje down hamba naye mfethu umuntu wakho mhlawumbe amamodi kumele asebenze yabo kodwa sonke isikole ungathi uvula nje solivula nge-dog style uqeda ulivula so uyaliphinda so ufuna ulishaya i-dog style yini brother ngathi uthatha iside nangithatha iside brother ngizama ukuthi sihambisane yabo angithi wena wintwana wena mina ngiyibrazo futhi ngidlule nami ngiyibreakile iy'ngane yabo ngiyibreakile kodwa bengithi hayi ngiyixolile ngithini manje mfethu kodwa engifuna ukusho ukuthi nami ngidlulile ey'ntweni yabo brother sekutshena ithi nesikhathi singanani sithandana ngambreaka nini mina ngiyindoda yaselokishini mina brother ngiyayisheshela 2 weeks nyana ingane iphose endlini akuthathanga isikhathi singanani ukuthi ngimbreak yawo kodwa manje isikhathi sesisiphilile mina naye yabona-ke lo muntu lo yafuna mina kutshela something lo muntu umbreake ngoba ubeyibona umshado kwena so njengoba umbreaka yena ubeyitshela ukuthi umuntu wami le ngizoshada naye but wena manje usuthola i-snowball so uyahamba useyabona ukuthi awu lo muntu esengazi ngenqondo manje usephuma kanje yabo ayi mhlawumbe imshado brother ngasilethela ishwa hayi ngeke umuntu onjeni umtshentsi mina kumele ngilinde umshado ngamduduli awumtshena sukume lo muntu umbone manje kusho ukuthi-ke ufuna ukuthi mase sesifikile emshadweni shuthi ufuna ukugoqoza ngeke awufuni nje ukuthola ku-right ufuna ukugoqoza siyaphi emshadweni ushola ukuthi wena kade ngidabazela ukuthi uzoyidlalela nje siyaphi emshadweni ubungidlala kahle kahle siyaphi emshadweni sinikeni lento wafethu siyidlele sihambele
Sinikeni lento sidlele sihambele. Shuthi khona into bengithandela yona leyo. Hayi bengithanda yabo. Usamthanda. Mawuthi bomthanda futhi awusamthanda. Phela hayi. Ya yabona ngendlela enza ngazi izinto igcina siliqeda uthanda. Ngisho ukuthi liphelile total kodwa indlela yena yenza ngazi izinto. Uhlale nina mphansi kakhuluma ukuthi cha mama ngiyithandike lento osuyenza manje. Ya bengicathi sibadala masingaka uku-acta kuyena kuzomenza avuleke. Angisize Na ukhona ngikhuluma mama na ukhona. Mina benginomshiya endlini ngihambe ngithi ngemajiteni. Hambe ngingabuyi imshiya yedwelele. Hawu. Ngobani ngibaleka izitori. Umuntu ozothi uyamthinta athi hayi, uyamthinta athi hayi. Kodwa ngendlini no2. Egeza ubuke, umtshentse nayo cafe. Hey, impela. Usho ukuthi unako ukuyibuka nje yami ugcina ukuyibuka. Uyadlala wena bras. Uyazi nawe ke njengamajit uthi sineyingojas ethi sithinta khona ukuze into yethu ibe strong. Uthinta khona vele. Uhambe uthi phaki likuthi into encane sayidlala kuqhudu uzobona induku izovuka 6 to 6 uthi uyafika umuntu athi yobhokha isandla lapho yabo kube siyakhuluma ngabe siyazi manje usukuthengelani lento le ngoba phela vele iyasebenza noma ingathengile ya kodwa phela lokho ngilimazayo ngoba phela vele ubuye ungilimaza mhlambe nje hayi ngoba uncishela ukuthi uyalimaza mekwanikeza ithuba lokufaka uvele ulimaze mhlambe iyonto encishela yona le hayi bras ayi ngoba umdala ayi ngabe ngiyakuboleka imama lami noma uthi 2 hours owani manje hayi phethwe enye into lapha angifuni yena ngifuna wena phethwe enye into lapha into ethi uhleli ekuseni limini lithe uyanyakaza nje emini limini lithe awu lapho uthi wingithi uzoyithini nomela leyo nto wena hambe umlobola phethu angithi ufuna ukidla ukhululeke lo muntu ufuna umshado yes hey bras ngiyadlala ngani 350 Phata phela nawe 350 awu 350 uthi sibe right sithi sibhebhana sibe si right 350 ukuthi nje sibalansise lapho nalapho sithi sidlana sibe si right yabona nami ngitholile amaphilisi amazokwenza ukuthi unele wena mami manje ushohle indaba zemshado usho ukuthi nje wena ayikho ifuture ibonayo kuyibona ukuthi kuyadliwa nje kuyadlula awucabanga ifuture awucabanga ilutho kodwa ngekathi sisaqala ukuthandana wawutshela ukuthi into esibonayo sibona ndawonye nawe uhlose sezinhle ngami kodwa manje sekuphelile ngoba nakho-ke manje usula usukhona usubona usu-right ayikho indoda engazi ukuthi inkukhu ukuze uyibambe kumele uyifakele umgaqazi uyifakele umgaqazi bekuyimini inkukhu ngaphandle ukuthi uzube inkukhu zonke lezi zinto ubuzenza kahle nje ubungithenga ukuthi mina ngikuvulele bese uyangishiya nje ubana kuphela usakwenzi nje manje wena Supuru inkinga yakho wena understand inkinga yakho understand ngampela inkinga yakho understand understand ukuthi wena into ubuyibona awubi indoda phekwami ungibonise kodwa mina into mangiyibona kuthiwa mina ngiyathanda ukukhuluma every time ngiyathanda ukukhuluma akumele ngikhulume into engayithandi yabona mami mina ngabe siyabonisana nawe uthando lethu ukuthi mina ngikuvuleli ayikho enye inkinga ekhona sibanga ukuthi mina ngikuvuleli at the same time ungangivuleli uphethe impempe awunconsa ungivuleli nje awukhulumi ifoni yami eyakho uyayithatha ungena WhatsApp ngifuna ukubona ukuthi kwenzakalani njengoba ngibonani unganginikili ikukhu bonani unganginikili ikhe uthandana nami phela fanele ngikubone ukuthi wenze njani ngoba uthandana nami imini intombi yakho uthandi lona kumele lihambe phambili iperformance isale emuva yebo awu fanele sihambisane kulento le fanele ungihloniphe nami ngikuhloniphe manje sihlale phansi sikhulume uma ungakhulumi ngeke ngize ngivule ngikulethela ngoba ngifuna silungise ngoba ngikhathele ukukhuluma nawe every time angikhuluma uzongitshela ukuthi ngiyathetha too much noma ulala ubhekele kodwa kusuke mina ngize kuwena ngizokhuluma nawe kahle nakhona uthi ungibiza kanye ngenyanga uma uthandile nakhona uma ungathandi futhi awuthandi okay manje sisinakhona so ufike la wakhuluma yonke lento oyikhulumayo but uyabona ukuthi uBraz umile kutheni hayi yena nje uyayishayela uyayibona le relationship iqhubekela phambili angiyiboni ngoba kusho ukuthi phela mina ngiyisidwedwe sakhe sokuthi uzoyidlalela uthando kahle kahle bekungekho nje umthombo wothando phakathi kwethu fanele angayiboni Braz ngoba uyanqena ukuvula amathambo
Fanele angayiboni. Uthando lwami kuwena lusemathangeni kanti noma lusukaphi? Awuthando Ayicaciwe liyabambisana nayo yonke le nto. Ngizoyithatha phi i-effort ukuthi ngimthande? Umuntu ozothi athi no. Ngike esikhathini. Kahle Bese- kahle mfethu uthi ayitshaliwe le nto. Uma uthola umuntu onayo nje wakunika kahle uyidla every day. Ayitshaliwe nje yami ilo nto. Angikuli indawo. Liyavuka. Angikuli indawo. And nginama-technique nawe uyibrazo yami ongeke wabelieve. Ongeke wabelieve. Ngithi ngichetha naye kanje ukuthi ashayise. Ngibe ngilibambe ngesandla ngiligijima. Uyothi efika ngiyamgibela. Uyothi efika ngiyamgibela. Ngiyamgibela. So uqala ushaya indlwabo mfethu before afike nje vele. Ingakhe ngishaye u-1 second naleke. Ingoba usukade enza indlwabo. Ya ngeke ungawushaya 1 second emntwini ozoqala akhulume. Khulumela ukudla mfethu. Awakhulume. Emdala kangaka. Akhulume usuyalibamba ikhathi usuyavevezela inkulumo. So uqedela isikhathi uyilalele lapho. Ngeke ngisuke ngakusuthi phela nami ngoba phela ngisuke ungimazi. Angizibona lokho. Kathi i-relationship yakho sithi kukuwena. Uma ukuthi uyafuna ukuqhubeka udliwe nangu umjida wakho. Uma ukuthi ufuna umuntu one-future naye uzothola omunye umuntu. Akana-future. Shuthi uzothola omunye. Hayi naleyo mthola prize uyobaleka. Angeke azabaleke mezokwazi ukuhlala. Hayi uyobaleka. Sikhulume. Kule generation yethu akekho intombazane nje. Angisho kanongoma ngeke uyithole. Nje mina ngikhona. Angeke uyithole. Ekumele uhambe ngamadolo. So wena Uzusuthe. so wena Brazil noma ngahamba vele uyancishana. Hayi ngithi akahamba uncisha abanye. Oh. Vele bengangithandi. Hayi uthando likhona kodwa phela mase ngizobulawa ngendlala ngenxa yokuthi ngibambile uthando. Wena nje kufanele ungidle nje. Ufanele ukuthi kufanele ungidle. Kufanele Asibalances. ukuthi kufanele ungidle wena. Asibalances. Ngani? Thandane kudliwa u350 wami kudliwa umuntu. Chani. Hayi. Okay. Kanjani sihlela kanjani indaba yethu ye-future yomshado? Sihlela kanjani? Ayikho nje sikho imshado la. Ayikho i-future la. Awuzwanga. Nami ngiyayibona ukuthi ayikho, ilahlekile, ayikho. Shuthi wena nje thola umfana ozokuthanda ozokunikeza umshado ngoba iBrazil inja yami ayishayela ithu leyo. Nakulowo mchida yobaleka. Ngaphandle ke naye meyoyitholela ke wakanongoma lapho athi uzomlinda 24 years beshada. Hey siswami ngiyakuzwela ngiyaxolisa ukuthi iphela kanje le ndaba. Ayikho into etheni la. Kodwa phela ngifuna ukuthi uthi mina oqeda i-relationship yeni ngoba mhlambe wena usamthanda uGayi. Yabo. Yena ngisamthanda kodwa angiboni nami ngiqhubeka naye ngoba kuyakukhombisa ukuthi akasiwo umgogodla wami. Akukho la engathi engangisiza khona. Ngoba kuyacaca ukuthi nasothandeni ngeke size sibambisane kahle in future. So hlezi silwa sibanga into engekho, into engalungiseka leyo nto leyo. Ngeke ngizini. Angiboni ukuthi i-healthy relationship for me. Ngiyabonga ukuthi sazoyikhuluma iqiniso ukuthi vele kahle kahle befuna ukuzongidla bese iphelela kanjani into yethu. Akikho into ebeyibona ukuthi nje yazi lo nganje kanje. Endakakudlanga kakhulu mama uthe nje thathi ubashiyela abani bazofike nje bathi. Hawu ngeke basathola lutho. Awulomjida mfethu. Awulomjida. Angeke basathola lutho akulalwa phela la. Hayi lo mjida bafethu. Hayi akulalwa. Hayi bafethu nisibonele ke nani. Kade sizama ukulungisa la hayi inja yami ethi yona ibize ngaleyo mpahla yayithola into yabantu. Hayi ngoba ihamba ke manje. Into eyihambisayo ukuthi umama uyakukhulumela ukudla. Phezulu kokukhulumela ukudla uyancishana nawe yabo. Kanti umama hayi ngoba encishana nokudla. Ubheka ifuture yena. Ufuna indoda ezomshaya kanye ngesonto noma kabili ngenyanga. Manje iBrazil ifuna every day. Phezulu kwaloko yamba amaPakistani ifune lamaphilisi eniwasebenzisayo. Nawe njengoba ubuka la mhlambe nje umuntu wakho umsebenzisela lawo maphilisi. Yabo? So iyabona iBrazil ukuthi umama uyabona ukuthi ayikho lento. Mhlambe nawe unenkinga ezithinta umjolo email ethi umjolo@gmail.com. Ufuna uku-advertise nathi umjolo@gmail.com. You want me to come kwi-event yakho dlala matifane@gmail.com noma ngawuhlobo lomcimbi. Siyabonga kakhulu subscriber, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.